Languages evolve. They evolved and are still evolving. The concept of umakoti is Afrikaans. It stemmed from an instruction that said, "Maak ons tee." Out of that, we coined our own and we said it meant umakoti because vele umakoti would be somebody that will be making tea for others, traditionally speaking. Sanibonani balingani mabhungu namatshitshi, igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje senza umbhalo obuciko obizwa ngokuthiwa ubhuku lwamanqe obhalwe ngu-E.J. Mhlanga. Balingani bam nani bafundi, umdlalo uwumbhalo wobuciko onemibuzo emide, izinkomba noma izempawu zokuhlaziya, lokho abanye baye bathi ngamasu eziyishumi-nanye ezingu-11. Yize indlela yokubuza isithe ukwahluka, noma kunjalo isabuza zona lezankomba eziyishumi-nanye. Kuthiwa sekusetshenziswa izitatimende. Isitatimende singama noma yikanjani. Ngizosebenzisa isibonelo esilandelayo. Xoxa ngempumelelo yombhali ekwethuleni umlayezo othi umhobholo wemali unemiphumela engemihle kwabanye abalingiswa abanjengoNkululeko, uSikela, uMaqoma noKhabalethu. Yazi sonke okulandelayo umyalelo othi lo mbuzo kufanele ubhalwe njenge-essay. Uzophinde unikezwe inani lamagama okufanele ulisebenzise. Ake sichaze, sicubungule, sihlaziye. I-essay noma umbuzo omude uphendulwa ngokubheka kanye nokwahlukaniswa kathathu. Kuba nesingeniso, umzimba, isiphetho. Kanti isitatimende sona sicazwe kane. Kuno-P wokuqala omele u-point of departure. Kube no-E omele u-explain. Kube no-E omele u-evidence. Bese kuba no-L omele u-link. You link your ideas from the beginning of the essay to the end. Oh, sengiyabona. Isingeniso sethu sizothatha ubili. Sizothatha uphika point of departure. Lapho khona ngizothatha uhlangothi alise i-essay yami as I would uma ngabe bengibhala indaba eqophisayo noma edaza inkani. Emva kwalokho ngizobe ngiyachaza. Ngichaza ini? Ngichaza umbuzo. Njengakulo mbuzo ngizobe ngichaza okokuqala umlayezo, okwesibili indikimba, okwesithathu ukuvezwa kwabalingiswa. Bese ngisuka lapho ngeqe umugqa ngoba sengiyobhala umzimba. Emzimbeni we-essay uveza ubufakazi ngokwesekela, ucaphune izibonelo ezithinta lokho ofuna ukwethula ubufakazi ngakho ngokwendaba. Ngenxa yokuthi izibonelo ozobe wethula ngazo ubufakazi ziba ziningi kakhulu, ngakho-ke umzimba uye ube mujana kunesingeniso kanye nesiphetho. Esiphethweni khona ilapho-ke kuzoxhumanisa isingeniso nesiphetho. Ngiveze uvo lwami. Ake sibuyele embuzweni ngabomu nje. Ubuthi xoxa ngempumelelo yombhali ekwethuleni umlayezo othi umhobholo wemali unemphumela engemihle kwabanye abalingiswa abanjengoNkululeko, uMaqoma, uSikela noKhabalethu. Isingeniso sami sizokuma ngalolu hlobo.
Kuliqiniso ukuthi imali yenza abantu babe nomhobholo. Umhobholo wemali uba nemiphumela engemihle. Umlayezo isifundo noma ilokho umbhali ahlose ukusiqwashisa kukho ukuthi siqaphele singakwenzi ngoba kunemiphumela kanye nemithelela engemihle. Indikimba, iqiniso, okubalulekile, umsuka wento ethile, ingqikithi, umgogodla wendaba. Indikimba yalombhalo wobuciko ithi, uthando lwemali. Balingani bami nanebafundi, ngivumeleni ngithi ngenxa yokuthi isitatimende noma lo mbuzo omude unegama elithi nemiphumela engemihle. Lokho kunginikeza igunya lokuthi nginikeze izindikimba ezimbili kulo mbhalo wobuciko. Yini umphumela wokuthanda imali? Ubugebengu. Ngakho-ke ngizobeka ngalolu hlobo. Indikimba yokuqala, uthando lwemali. Indikimba yesibili, ubugebengu obuhleliwe. Ukuvezwa kwabalingiswa. Abalingiswa bavezwa ngobunjalo babo, ngezenzo zabo, ngeqhaza abalibambile ekuthuthukiseni indaba noma ekuthuthukiseni indikimba yalombhalo wobuciko. Sengiqedile-ke ngesingeniso sami, ngeqe umugqa kwazise sengizoqalisa umzimba wale essay. Ngizobhala ukuthi unkululeko, bese ngibhala ukuthi uthando lwemali, ubugebengu obuhleliwe. Lokhu ngikwenzela ukuthi ngingaphumi ephuzwini, nginganhlanhlathi. Ngizoqalisa ngalolu hlobo. Unkululeko unomhobholo wokuthanda imali omenza ahlele ubugebengu bokuhlukumeza uphindisiwe. Umfonela ngesikhathi somsebenzi esebenzisa ucingo lwasemsebenzini. Uyamesabisa ngokuthi uzodalula izimfihlo zabo ezintathu. Eyokuqala ukuthi uphindisiwe ushadile kanti uneshende. Eyesibili, wagqunyekwa ejele iminyaka emithathu ngenxa yokuthwala icala likaphindisiwe lokushayisa ingane ishone. Okwesithathu, bona nophindisiwe banengane yomfana, leyo umyeni kaphindisiwe uThamsanqa acabanga ukuthi ingeyakhe. Usevele wagqoka ijazi lamanela. Ukuthanda imali kukaNkululeko kanye nokuhlela ubugebengu buveza ubunjalo bukaNkululeko. uNkululeko uvezwa engumlingiswa oyimbangi ophikisana nemizamo kaphindisiwe yokubumba akhe umuzi wakhe, yokunethezeka abe nokuthula. uNkululeko uvezwa njengomlingiswa onomhobholo nangu eseya kwamathunzi, eseyohlukumeza abantu abadala, atshela ukuthi ufuna izingane zakhe ezisiswe kwamathonsi kuzinyobulala wabo lona oyisigwadi. Uyabasabisa abantu abadala uthi izulu lizoduma khona manje, afake isandla esikhwameni njengomuntu ophethe isibhamu. uNkululeko uvezwe njengomlingiswa onesibindi, owedelelayo, ushayela kwaphindisiwe ucingo, uxabanisa izithandani. Uphindisiwe noThamsanqa bayaqala ngqa ngalolo suku lolo ababuya ngalo esontweni, ukulala befulathelene, ukukhohlwa nezethembiso abazenza
ekutheni yonke into bayoyibeka etafuleni baxoxe ngayo anduba balale. Umhobholo wokuthanda imali unemiphumela engemihle. Wenza uNkululeko ukuba ahlele ubugebengu bokuphindela kwamathonsi esephethe ubufakazi. Obokuqala obokuthi yena noPhindisiwe bashada. Uphethe isithombe somshado esifakazela lokho esashicilelwa yiphepha elaziwa ngokuthi Ifa Lamehlo. Uphinde uphethe incwadi okuyisitifiketi somshado eyethula ubufakazi bokuthi uPhindisiwe lona unkosikazi kaNkululeko ngokusemthethweni. Okwesithathu, ubatshela ukuthi uPhindisiwe lona unezingane ezimbili azithola ngaphambi kokuba ashade. Amagama alezo ngane uNokwethemba noThembalakhe. Lokhu kuwubufakazi obucacisa ukuthi uNkululeko umazi kangcono uPhindisiwe. Umhobholo wemali uveza ubunjalo bukaNkululeko. Akadeli uNkululeko. Usefonela uThamsanqa, uyamhlukumeza, uyamsongela esemsebenzini. Akadeli, ubuyela kwamathonsi, ehamba noMaqoma-ke manje kanye noSikela. Nabo sebekhipha nesibhamu, besabisa abantu abadala kanye noThamsanqa. Lobu bugebengu babuhlelile kwazise bebehlome bezingovolo. Kuthumba uPhindisiwe nonina ukaMakhangela. Umhobholo wemali unemiphumela engemihle. Uveza uNkululeko njengomlingiswa onganawo unembeza. Uthandana noKhulekile okade engumngani kaPhindisiwe. uNkululeko uhlanekezela amazwi kaPhindisiwe athi woza neproject. Usethi yena kuyogqekezwe ebhange ngoba phela lokho kuyena sekuyiproject ezomenzela imali. Leli bhange ilapho uPhindisiwe asebenza khona, libizwa ngokuthi iForum. Kugqekezwa eForum nje uSera okungiyena mphathi khiye usethunjiwe naye, kanti noThamsanqa lo uzokwenzakaliswa. KwaPhindisiwe uhlinzekwe ezibini, akenawo umendo, akanamali, ushiywa ebhange, uboshwe ngezintambo. Balengani bami nani bafundi, ake ngigcine la okwanamuhla.